Umdlalo osemncane we-Kaizer Chiefs uLuke Batman ucabange ngomdlalo wakhe wokuqala kumakhosi ngesikhathi ephuma ebhentshini bedlala ngokulingana neTS Galaxy. Lo mdlalo uneminyaka engu-19 ubudala, uqale kanzima umsebenzi wakhe ku-Kaizer Chiefs njengoba kwadingeka ukuthi aphoqeleke ukuthi afake icala kuSAF ukuze iCape Town Spurs imdedela ahambe. Waphinde wajoyina amajita endebeni yomhlaba yeFIFA ka-Under-19. Lezi zinto zimenze wehluleka ukungena eqenjini leChiefs, waphinde waphuthelwa uhambo lwangaphambi kwesizini olwaluseNetherlands. Nangaphezu kwalezi zinselelo, usalivale ngempumelelo igebe, wagcina ebonakala kokuqala obekulindelwe ngabuve emidlalweni wokugcina ngaphambi kwekhefu le-AFCON. uBatman utshele ithimba leChiefs labezindaba ukuthi ukuphathe kahle ukubuyela enkundleni futhi ukuchaze njengomzuzu wokuziqhenya ukugqoka ijezi leChiefs. Ubalula ukuthi ngemva kokuqeqesha kanzima ezinyangeni ezimbalwa ezedlule kube umvuzo ukuthi ekugcineni useyidlalele le club, nakube vumile ukuthi bekungelula kwazise besekunesikhathi engadlali. Uzizwe efake isandla ekuhlaseleni iqembu lizama ukuhlula iGalaxy. uBatman uzojoyina abanye abadlali bamakhosi ekhefini ngaphambi kokuthi abuyele emidlalweni neGolden Arrows ngoJanuary 20. Uphinde wethumela umyalezo kubalandeli beqembu efisela abalandeli amaholide amahle kanye nokhisimusi omuhle, ezwakalisa ukulangazelela ukuphinde ababone ngobuningi babo ngemva kwekhefu uma iqembu seliqhubeka nemikhankaso yalo yeligi neConfederations Cup.